Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Abaqithe inyanga yedumo ubhakanzama abahlali baseLovo behlele ukwenza indumo zulu yomcimbi eduze kwedamu layo elinoXhamu osabisa ngendlela emangalisayo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala isijonele elikhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakantwandi Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Badube umcimbi abahlali baseLovo buhlelwe ukwenziwa inyanga yodumo ubhaka eduze kwedamu lakhe elikhulu ekubeka ukuthi linoXhamu okuphume uvale umgwaqo futhi osabisa ngendlela emangalisayo. Abantu bakhethe ukungayi kulomcimbi njengoba besole ubhaka ngokuvala izinsolo zoXhamu osabisa abantu. Uvela uphume kuleli damu uyoma emgwaqeni kume nezimoto kungahambi lutho. Kuke kwavela izindaba zokuthi abantu sebekhathelwe iloXhamu obasabisayo uphinde uvale nomgwaqo. Abahlali bebefuna ubhaka abiyele leli damu ukuze uXhamu ungakhona ukuphuma uyosabisa abantu emgwaqeni. Bathe njengoba ekhethe ukuthi yena ethi uzokwenza indumo ezulu yomcimbi kuyingoba evale izindaba zokuthi uXhamu wakhe abantu abasawufuni emphakathini. Ubhaka ke uchithile insolo zabahlali ukuthi cha akusikho kuyingoba befuna ukuvala indaba yoXhamu wakhe lo abawusola ngokusabisa abantu emgwaqeni kodwa kube nezinxushunxushu njengoba bekunesikukula nje umgwaqo oza kuleli damu ube nokuguguleka, so wakhetha ukuhlehlisa umcimbi. Uthe uzophinda ayiveze enye date yomcimbi ukuthi uzoba nina. Kuphinde kwavela nezindaba zokuthi lo mcimbi njengoba uzophinde ube seduze kwaleli damu uzophinde asize abantu abageze kulona leli damu ngalo usuku lomcimbi. Abacula bebemenye ukuthi bazoza kulo mcimbi batsheli ukuthi umcimbi ngeke usaba khona ngezi9 zika April kuzophindwe kuvezwe usuku olusha lokubungaza wona lo mcimbi. Abantu babe nezimvo ezahlukahlukene ngazo lezi ndaba zikabhaka zokwenza umcimbi eduze kwaleli damu lakhe kube ukuthi Inkunzimalanga kaXhamu. Bafethu ke ngizofisa ukwazi ukuphawula kwenkona lapha kwe-comment section ngalolu daba. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.